ehluphekele unokushiya ibandla nomfundisi wakho uyohamba nomfundisi okhothwa zinyoka. Nina futhi ngiyayithanda izinto eDurban, nishiya abefundisi benu nigijimele nama-Nigerian. Papa Betty Kotika Papa ngoba ngiyazithanda izinto eziphathekayo la ekuthandeka khona abantu kuneprofethi niyathanda nokupolofitwa, kanti nipolofitwa umuntu ohlala kanti nomuntu une-covenant ayenzile ukuthi alale ney'ngane every day. Mayizoyenza yokulala ney'ngane funeka ulale nabantu besifazane every day. I-covenant oyenzile noSathane. Abantu abaningi babanjwe yileyo nto. Omunye kufuneke kufingane zakubo. It's a covenant ayenzile. Ubona ibandla ligcwele liney'moto ngaphandle kanti umuntu wakhona uthwele. Uhle ukugcwala kwebandla kodwa liyagcwaliswa imithi ney'nyoka, ayigcwaliswa amandla kaNkulunkulu. Angazi indlela engishumela ngayo engathi ngiyazizwa izikhi. Loke ngabuye eGoli ngishumele 2 weeks full non-stop. Ngehla nomfazi wami one day ngalala endlini nonkosikazi. Tuesday wangibiza uBishop eMlazi. Ashuma iviki lonke non-stop. Masiqede eMlazi wathi uSathane ungiyathele kakhulu, ake ngikunyathele nawe. Ngaphathwa yikhanda lisho ukungiqeda. Ngathi Sathane, I'm not gonna die ngiyinthando yakho. Angifike inthando yakho. Ngafona iBishop lakumakhaya get ready. Ukanda usilinde. Ngathi baba ngikho ngathi I am weak. Wathi makhaya sithi akanda siyaphakathi. Batshela uSathane lekhanda ngathi Sathane. Inkinga yenu ngiyamlenga uSathane. In the name of Jesus, Sathane, live my life. Another ngesingisi, another ngekhosa manje, another ngesizulu, another ngesizulu. Omunye umlungu ngapha eMedic Clinic ngipitha ama respect. Bangiyobona my sister unkosikazi kabrother wami. Mangena ngiyongena umthandazelo usisi wami. Kanti kunomlungu on the other room. Mase ngiphuma kanti lo mlungu uyangibona. Uyangibuza, are you a pastor? Ngithi yes ma'am. But I heard you praying for your sister. Can you come here? What's in England? But can you come here and pray for me? That's yes. I asked, what is wrong? What's the order? What about it? Inhliziyo yami angathi inhliziyo iphila it says cutting and but inhliziyo yakhe there is something wrong about the heart. He is failing. But lift up your hands. That lift up your hands. Bishop, ngithe ngifuna ukimpressa nami. Ngithi ngifuna ukimpressa umuntu waseLondon akaze ngesingisi. Father, in the name of Jesus, what you going to shut up? Akaze ngesizwe. Father, in the somebody this is what you going to shut up? Akaze ngesizwe. Amadimon ayakuzwa ngolimi lwakho. Akala ngathi baba egameni likaJesu waseNazaretha. Oh Jesus! Waphinde wavuka noma waphinde manje. Immediately ngiqeda ukuthi in Jesus name, amen. But how do you feel? Pastor, where are you located? I want to attend your church. I want you to call you in London when I'm discharged. 2, 3
3 weeks later, waphone umama, Pastor, I am out of the hospital. I don't know to tell you another testimony. Lina Mangi Kamalina Jesus. It's invalid. It's invalid, Bishop. Rejoice. In the gentlemen, we pray. What am I? Rejoice. Rejoice. We can try another time. The more you invite sin in your life, it's the more you invite a short glory of God in your life. Uma unesonestly inkazimuli yabantu abaningi bashaya bompi othi inkeja isekho ivoice ikhona kodwa behind that voice amafutha awekho. Siyaphoneka kuyabhanga sifuna abantu abazothi noma singahlupheka ukhajike imoni lapha kuphila abantu besahlabeleni kodwa laba banamhlanje basibamba ngama-voice amanga shes basibambe ngothwekhwa basibambe ngothomoyi kodwa uphiko akekho. Uzobona ukuthi le mdanso yenu iya-substitute. Uzobona ukuthi I have nothing against Tomoyi no point, but le mdanso it's substituting kancane kancane the real worship. Buka Bishop, noma ngathi mangabikho salayo hlabangcwele beyohlwithi uzobabona labantu sebethi Simunika lo Manithi kufuneka simfundise zona. Ake ngimtshele njengomakhaya oseqina ukhakhana. Khona into ekuthiwa i-praise. Bese khona into ekuthiwa i-worship. What is the worship? Worship yila othi baba umuhle ufanele ukubongwa. Ugqoka isicathulo esidabukayo. Praise it's when you say baba ngiyabonga. Ungiphe into engingayidizeli. Praise your holy name. Praise your holy name. You praise. You praise. But you worship him. Even if but you continue to worship God. Atubuza nebandla la-Eastern eBhalile. Yabona le nkulumo ka phela uyithembe. Ithembe njengekhanda labantu.
akhona ummese ozongena la kuwena.